Insipolo Mkhulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Ningizimu Africa worldwide umhlaba wonke jikelele siyabingelela kakhulu sesigodlweni kaDokotela uDr Banyobeni hlale tusake njalo ethi yena unezigodlo ezintathu emzini wakhe khona esakubo khona esakakhokho khona esako malume wakhe. Namhlanje ke sithi cha ke sime phambi kwesigodlo sakubo uqobo njengoba nisibona sihle ngendlela eyisimanga sakhiwe ngotshani phansi sasetshenzwa kamnandi sisezingeni nje licokeme neliphakeme. Bingelela abantu uDokotela omkhulu. Hayi ngiyabingelela wonke nje umhlaba uyalingana. Ngibingelele nje izwe lonke ngakhethi indawo eSwazini, uLusuthu, uLutswani, yonke indawo eCape Town. Cuwa Nqamaku yonke leyo ndawo East London. Ngiyabingelela kakhulu kuze kufike eborder. Indawo zama customer akho le. Yebo, indawo zabantu abasivakashela la ekhaya ngoba siyasebenza impela kakhulu la ekhaya ngoba nibona nje isigodlo sasekhaya lesi. Khehla lami kunento umgece la entayini yakho yini le makukuthi iyasetshenziswa uyisebenzise siyizwe. Yebo, hayi impempe lena abantu nje abayaziyo. Nengane omdala omkhulu onjani ugogo. Impela uyayisebenzisa impempe lena kusho ukuthi umsebenzi lo nje esikuwo. Ikhala kanjani mkhulu? Hayi ka. Yebo. Uthuka wena. Impempe lena ndaba ezithu. Wena mkhulu ikulekelela laphi lempempe? Hayi kulekelela ukuthi nje uyakwazi ukuthi nje uma ukhuluma ithongo lakho likuzwe. Xhumane kalula. Into iphethe esandleni ivese labantu uyibeke la mkhulu beyibona. Cha, ishoba leli nje ndaba ezitha. Ishoba nje akakho umuntu ongalazi nje ishoba lenkonkoni. Lenzani? Ishoba lenkonkoni nje kusho ukuthi lithatha amandla nje ubudlozi. Yebo mkhulu. Mkhulu asikhulume ngomuntu oqeda abafazi babantu amadoda athi afuna ukumfaka ilumbo. Ngiyafika kuwena ngifuna ukucupha unkosikazi wami. Ungangisiza? Hayi ngakusiza mkhulu. Ngiyafika kuwena sengicushiwe kade ngidla esitshene engasone sami ngifuna ungikhulule kulo jantshi abangibophele kona leli lumbo. Uyakwazi ukuthi uyabona nje indaba ezitha. Kuke kwaba nomfana la usuke eCape Town. Ufika lo mfana uthola ukuthi induku yakhe ishwabane phakathi kuhle kofudu. Ingene phakathi. Yashobotela. Yebo, ngafika ngayilula mina yaphuma. Uthi wate uyantshontsha naye. Hayi wantshontsha kabi yavele yangena phakathi. Ngamanye amazwi uthi alikho ilumbe elihlula. Ngamanye amazwi ngiqonda ukusho njalo ukuthi vele izinto lezi vele sidila ngazo noma abantu abasifikelayo abanjalo. Futhi uyamcupha umfana. Siyamcupha futhi ngoba phela vele uma ucupha kusuka ungoni ucupha vele umuzi wakhe indawo yakho ukuthi kungangeni nje noma ubani. Khehla lami uyithathe malini mawuzocupha umfazi? Uma ngizocupha nje umfazi mkhulu ngithatha nje u-8,500. Umbiyele nje angaphindi nje athintwe umuntu. Maye mkhulu ake sikhulume ibe bhaba ibe sobala. Kulungile bengalala bese indoda ithola umvuzo noma ngenkathi uthi uyasondela nje ubona isilwanyana thizeni umane usalusuyeka ucupha ndlelano namkhulu ngoba kuthiwe iningi itayela kuthiwa khona umunye wake wacupha inyanga yayinamandla. Yebo. Bayicupha umuntu wesifazane yamcupha ukuthi wena wesilisa wakhumula nje mawuthi uyasondela nawe uzwe kukhona into ekuhlabayo la eqolo. Ngenkathi uthi nawe uyohlaba nje ngophondo lakho nawe umane uzwe kukhona into ekuhlabayo la eqolo. Noma ngenkathi uthi uyasondela amashintshe kubukeka ngathi uyinyoka wena mkhulu ikupho kwenzayo. Enze sibafice bebambene ngingasadedeleki kwenzakalani kuwena? Hayi indaba ezitha lelo sesali cancela sasiliyenza lelo lokuthi uthola abantu babambene. Uthola abantu bebambene. La lenziwa lelo. Yebo, hayi sase siyakukhansela nje. Okay. Induku nje iyalala nje mkhulu kwesinye isikhathi shwaba ingene nje phakathi. Sesaliyeka lelo ukuthola abantu babambene. Kodwa basuke sebethaphuzene. Kodwa kusuke sebethaphuzene phela mkhulu imali engakabi khona leli lungu. Yabuzwa. Ake sithi usuyamkhipha manje ugibeni ngoba usebophekile. Uyakhipha ke manje ngaphakathi ulikhiphela ngaphandle. Kodwa kuye kube imalini. Uma sesikhipha sikhiphela ngaphandle nje mkhulu kuyadula.
hayi kuyadula lokho mkhulu ngoba phela ukulenza u8000 bese ukulikhipha kuyadula mkhulu 10000 umuntu uqhamuka nawo nje okay yebo mkhulu uzomkhipha ogibeni usuku uzomkhipha ogibeni yebo ndaba ezitha ake siphinde sinabe sithi ukulula kunomuntu njengamanje abamthumelele ngezizwe yebo make ngeyipoliyani uma nehayize nje athi ufuna indoda ukuthi owesifazane lo muntu shelo leli bhuku lasimhambela kuBanyobeni lathola izinto manje sehayiza ngalomfana bayamuzwa la egcikeni uthi lokho ehayiza ngalomfana yebo izizwe noma ipoliyani noma lokho kusokuthunyelwa cha lokho mkhulu ndaba ezitha izinto lezo kakhulukazi esikhule ezivele ezikhona ngoba leyo nto leyo uma ukhuluma ngoba phela nami nje angiyena awayizolo ngwalesa sikhathi intombi vele yayishelwa ngezizwe uthinta emanonini nje indaba ezithu uma ukhuluma into enjalo ngoba umuntu uyayishela ingane yaka esengwavumela ayishele kodwa khulume naye isukele ngwavuma ithatha izikhwama ize la ikuthunyelwe izizwe into eyayivela ikhona leyo kobaba mkhulu nokomkhulu namanje zikhona lezo zinto lezo esuka umuntu ejozini eze la speed ephethe izikhwama yini emqoka mkhulu kusofanele wazi igama lakhe wazi isibongo sakhe noma indawo ahlala kuyona noma kusuke kufanele ukumthinte kanye ngesandla bese ushiya izizwe zakho isebenza cha kukodwa lokho okunye vele kuyadinga ukuthi igama lakhe nesibongo ukwazi yebo kodwa nezefoni nazo zikhona indaba ezitha umbambe nje efonini umfonele bese oshaya inamba ubeke endlebeni bese ukhuluma naye inenziwa la esigodlweni sakini kwaGumede hayi indaba ezitha uyabona nje kuyasetshezwa ke la mkhulu hayi kuyasetshezwa mkhulu la ingala sinamba hayi la ukala sinamba la mkhulu kuyasetshezwa impela la uyabona nje ngoba uma ubuka la kugcwele ngishiya ikhumba izane yonke inhlobo lendlu ke ngoba ubona nje ngathanda ukuthi singene nakuyo abantu abaningi bathi ngiyathwalisa kuyo kade angithwalisa angifunda ufuna ngiyokumnikeza nje into yakho ukuthi nje aphumule asebenze umkhulu ushilo cha asikwazi ukungena esigodlweni lesi siyocina ngaphandle umgomo nomthetho umile ngamanye amazwi umkhulu umuntu osukuza naye la uyawuphatha u10000 kuyaphezulu indaba ezitha ya uyawuphatha u10000 kuyephezulu siphi inombolo khehla la 072 69 519 22 yeah 072 69 519 22 yebo ndaba ezitha ama sperm cells mkhulu ayawugaya umuthi la ngaphakathi ama sperm cell mkhulu angiwasebenzisi igazi leli lokugcatshwa liyawugaya umuthi hayi mkhulu angisebenzisi lokho inyongo yenkukhu iyawugaya umuthi la ngaphakathi cha inyongo yenkukhu siyayisebenzisa uma kusihlambulula nje umuntu sihlambulula idlozi kuye sixoxele ngokusobala khehla la yebo inyembezo uyayisebenzisa la ngaphakathi inyembeza ngiyisebenzisa inyembezi indaba ezitha iziphi izinto ezijulile othi uyabona mase sifikile singenela ngaphakathi suke sesazi ukuthi sesiqalisile ke manje siyaqelaza cha mkhulu kunezinto zakhona la ngeke nami ngibale kakhulu la phakathi ngoba nje ngikuvimbile indaba ezithu ukuthi ningangeni ekungenani singamana simemnyama kunezinto ezibalulekile la mkhulu isichitho uyakwazi ukusakha isichitho mkhulu ngeke ngikhulume kakhulu lokho ngoba izinto ezihlala ehlathini indaba ezithu ezingahlala ekhaya asiye ehlathini lakho ngaphe ngqondo thoni lehlathi lakho la mkhulu hayi indaba ezithu likude kuyajula uma kuyiwa khona likude kakhulu lelihlathi imgilingwane enijwayele ukuyenza kulona lelihlathi cha indaba ezithu siyasebenza ke lapha ngoba kunezinto zakhona nakho kunenalithi zakhona amareza akhona indwangu ezimnyama ezibomvu zonke izinto namabhodo yakhona iziningi nje izinto ezikhona kuyaphekwa kwezwa zonke izinto kunikelwe into enethi kunikelwe izinto ezithila uhamba ungenawo ubhiya ugoloko lezandawo yebo ndaba ezitha baphindele inombolo mkhulu njengenyanga eyaziwayo ukuthi nenyanga ezinye icoboshisa kuwena cha inamba yami nje ithi 072
072 69 69 519 519 22. Yebo. Danke Mkhulu, sibonga kakhulu kuba kanye nawe emzini wakho ke. Siyabonga ndaba esithe. Danke. abagulayo nabahluphekile bebabasondela sondela emkhunjini yalokhonzo ngimsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela yeyishideni imhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla bebaba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yalokhona uzophila Yebabiyamba lenqola Yebabiyamba lenqola Yeyigibela umkumbikano Yeyigibela umkumbikano nawe sondela emkhumbini kanowa khonozo kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala